Hi guys, welcome. On today's video I'll be sharing a video review of Itonga that aired on the 11th of March 2025. So ekuqaleni we saw umndeni wakaNjinji usesibhedlela ulindele ukwazi ukuthi kuzokwenzakalani ngoSanele. Udokotela wabanikeza izindaba ezimnandi ukuthi uSanele usevukile and ungcono kakhulu. Uthe besajabulela lokho uma wakhe bezama ukuthi athole uBanele efonini lokho emfonela. Emva kwesikhathi eside bezama ukuthola uBanele. Odokotela babonile ucingo lukaBanele luloke lukhala. Waliphendula udokotela wamazisa, wakhuluma noma wakhe. Wamcela ukuthi aphuthume esibhedlela. Uma wakhe lokho ebuza ukuthi ubani lo okhulumayo, washo ukuthi udokotela. Wamtshela ukuthi akaphuthume esibhedlela. Wathi umama usesibhedlela vele, kwenzakalani ngoBanele. Wazama udokotela ukuthi umama eze esibhedlela khona ezokwazi ukuthi amtshele lezi ndaba lezi. Wathi umama ucela ukukhuluma noBanele. Udokotela wathi ngeke ukwazi ukukhuluma noBanele ngoba uBanele akasekho emhlabeni. Ila khona eshaqekeka khona uma kaBanele wakhala waquleka. Siyabona la umndeni kaBanele usuzobona isidumbu sikaBanele khona la bengena khona bonke beumndeni wakaMagaza beshaya kancane beyobona ukuthi kwenzakaleni kuBanele. Bathola ukuthi uBanele udutshuliwe, ubulelwe. Ngaleso sikhathi leso besakulezo ndaba beshaqekile, bahamba sekuyisikhathi sokuthi bayobona uSanele. uSanele bengena abuza ukuthi ukephi uBanele. Bathi bayazama umalume ukumgoqa uBanele lokho emtshela ukuthi uBanele usesayithini, uyasebenza kanjani. Wathi ucela bamfonele ukuze ezokwazi ukuthi akhulume naye. Ila khona-ke umalume ahlulekile khona ukuzibamba. Wamtshela uSanele ukuthi akasekho uBanele emhlabeni. Akakholwanga-ke. Asibone khona ubuhlungu bewele likaBanele uSanele ekhala khona. Wakhala. Kuleso sikhathi leso uZama wafona efonela uBanele. Uma wakhe akakwazanga ukuthi adlulise lezi ndaba lezi ayidlulisele uZama. Wanikeza usisi kaBanele noSanele ucingo ukuthi aliphendule. Waliphendula ayanda ucingo. Wamtshela uZama lezi ndaba ezibuhlungu ukuthi uBanele usebulewe, udutshuliwe. Ila khona ekhale khona-ke uZama nobaba wakhe wezwa ubuhlungu ezingane yakhe ekhala emile lapha ethuneni lamama kaZama. Kanti ubaba kaZama besemnikezile uZama isibusiso sokuthi ashade noBanele. Naye lesi sibusiso lesi ubaba kaZama ubemnikiswa ngoba idliwe nembeza ukuthi usebulale ithemba lengane yakhe uZama. Usezama ukukhava ukuthi angasoleki, uZama angasoli yena, ngoba ekuqaleni kwenkulumo yabo ubemgxeka nje ethi ubulala abantu kanjani wenza izinto ezimbi. Kanti uZama uzovela amphendule athi, hawu nawe baba nje ngiyazi ukuthi uyazenza lezo zinto, ngiyazi izinto ozenza laphaya esayithini ukuthi nje wena uthumela abantu ukuthi bakwenzele. Kanti uBanele yena on the other side uyazenzela yena, akaloku ethumela abantu njengawe. Le episode le ibiney'ndaba ey'ningi ezibuhlungu lezi zokushona kwaBanele and kusazoba kubi nje kulezi nsuku elandelayo emndenini wakwaMagaza kanye nakuZama. So please stay tuned. Please don't forget to like, comment, please subscribe, share and ring that bell. Thank you guys. See you on the next one.